Nkosi siyasebenza ngithi niyabona bazalwane sisemsebenzini kukhona inkonzo yomphakathi usathana akasakwazi ukufinyelela kimi mamsabazi uyahluleka usathana ukufinyelela kimi kodwa kukhona la ngicuphe khona ene wafinyelela lapho usathane uvusa abantu estradini ukuthi bathi awu abantwana basesontweni impela. Okay, sesiyahlela. Khona ungaqoka. Kodwa imili inyoka. Nguwe yingane inyoka. Nguwe nelanga ogcoke ngalo yingane yakho bese kuba inyoka. Kwangathi uNkulunkulu singathi masimbathisiwe nguye sibuyele kuye sithi uNkulunkulu nenzalo yami. uNkulunkulu nenzalo yami. Ngoba ingane zethu iphenduka ama-rapist sishumayela. Ngithi ngimile kupulpit ngishumayela ivangeli ingane yami ibidlwengula ngaphandle. Ngithi ngishumayela ivangeli ingane yami ibikhipha isibhamu ikhopha ugogo ngaphandle. Namhlanje sizovimba sizothi uNkulunkulu hayi ngengane zami, uNkulunkulu hayi ngendlalifa zami, uNkulunkulu hayi uNkulunkulu hayi. Isitsha simile silinde ukuba ngizale. Uma ngizala ingane zami zingambethe ngiyohlekwa ngazo. Uma ngizala ingane zami zingambethe ezinye ingane bazalana zihlutshwa seyishwini sabazali bazo zithi ziphume ishwini ziphume ingane zithi ngazala ngiyigay. Kenze njani mina ngazalwa nginje? Mina ngisenzanga ingane yashithwa. Sinengane bazalane zikamoya ezinye ziyahlwithwa. Ingane yami kamoya iphendukelane nami ngithi ngima la iba yona yezokunye okuhlukile ngayo. uNkulunkulu yini inkinga ukuthi wanaka ukuthi wena usumbathile sekuphelele wangayinaki inzalo yakho? Uminyoka isa kuEva yayingazanga kuEva kodwa yayize sibelethweni sika Eva lapho kuzohlala khona imbewu yomgcotshwa kaNkulunkulu. Amen. Amen. Ngajabula kakhulu mawubona omunye umfundisi ingane zakhe idakwa utshwala usazozala. Ngajabula kakhulu mawubona abanye abantwana bakwenye ministry bedlala ubusonto usazozala. Ngajabula kakhulu mawubona umndeni wabantu phela ngoba nawe usazozala. Uzothinto nje the reason why benje mapicture is because usindisiwe wena kodwa inyoka ayisenandaba nawe ngoba wena you are protected. Kodwa inyoka isibheke nje inzalo yakho ukuze wena uthi usesesiqongweni bese wena uwa ngengane yakho. Khona uqokile siyabona. Khona semandleni siyakuzwa. Khona uyathandaza kudilika intaba yebo kunjalo. Kodwa kukhona into ekhona lento ibhekayo uyine bazalwane ngikhuluma ngengane yakho literally nayo ingane uyembethe ubeke enhlizweni yakhe ayikho into ebuhlungu njengokuphunyukwa ingane yakho uyiphethe esandleni. Nango wami uhambile uqale last week ungahlali la endlini uyafunda la ifunda khona. Ngithi uNkulunkulu uyayazi imizimbo yami. uNkulunkulu uyakwazi ukuhamba kwami. Ngicela uNkulunkulu
cover her njengoba ungigqokisile ngenzela upele agqoke naye. Oh my God. Siyahlekisa ngabazali bethu. Siyahlekisa ngabazali bethu. Oh my God. Umzali obizwa uNkulunkulu asabe ngisho nokukhomba ukuthi wami. Ngoba nesizwe sine stigma sokuthi umntwana kamfundisi fanele abe yilento enje. Isizwe sikwazi ukumkhulekisa owenzalo kamfundisi because isizwe sibheka ukuthi umfundisi uzokhulekisa thina. Nithini nenzalo bazalwane? Ngizalwa endlini kaBishop omkhulu. Kodwa uma ngibheka impilo esiphile ekhaya, ithi uNkulunkulu ngempela owawumbathisile noma umbathisile, kufanele yini ukuthi thina sibe nje? Ahlekwe babushabangu ngenxa yethu, ngenxa yempilo esiphilayo. Sine task eyokuma esikhaleni simele ingane zethu. Ungakazali usazozala futhi kungenzeka azale egqokile. Hey boss. Kungenzeka azale egqokile. Omunye uyafundiseka ahambe endleleni efundisekile bese yafika inyoka. Ifika inyoka ngomngani bazalwane. Aphela umntwana umbuka. Uthi yambuka umntana wakhe ibhuko seliyiwela. Umntana wami kwenze njani? Ikhululekile uNkulunkulu. Kanti abanye abazoshumayela emva kwethu magebe. Abazoshumayela emva kwethu obani mayizokhumuka la. Obani abazophakamisa izandla kuphila abantu. Obani abazophakamisa izandla kusukuma abantu abaguqile abangakwazi ukuhamba basukume. Umuntu bizokhunyulwa ngesimanga sokuthi abazalwane uSathane usukile kimi. Wabona ukuthi akanamandla kimi. Wayesetha ngishona enganeni. Ayisukume.